guys, ayikho into ekhathaza njengomahlala entabeni noDabula. Their fight is like escalating. It's taking other levels now. Because angazi ukuthi mhlambe thina singenaphi ngaphandle kokuthi vele-ke i-gossip is our thing. Mahlala entabeni angithi uqale ngokuthi useshonile. I'm just like, okay, you know. And then-ke manje bayalwa noDabula, angiyeka wena ufuna uMaseko. To mahlala entabeni ngamfuna lelo crook. And you know why I'm also saying that ukuthi uyi-crook vele uMaseko. You know, I feel with that money yaseMoja Love, they gave it to Maseko. Le ayifunayo mahlala entabeni. I really believe so. Somehow, you know. This is why manje ngasaphuma imali yakhona. Uthi wazongitshela ngalelo crook elibolile. Limi alone na Dabula into ngabe uyayenza actually ngabe uyogeza. Just go and wash. Thole insipho nendwangu kuba abangani bakho. That's our friends, not me. Angena nje umngane wakho mina. Loku busy trashing me ingidonsa and dragging me to filth in social media. Ubani wena? Uzongitshela uMaseko kubo bonke abantu. I'm just like, guys, kuseza you can see ukuthi lempi akakapheli isazoqhubeka. Uthi mina ungena umngane wakho kusho mahlala entabeni. Mina ngifuna imali eMoja Love ayiwena. Ungizokwenzani wena? Into engizoyenza ngawe mina. That is why, guys, I always say sometimes amanye ama-fights they are so useless. Oh my gosh, angcono benilwela imali. Exactly how mahlala entabeni is saying ukuthi I need money, I want money. And not from you, from Moja Love. Leave me alone. Stop trying to funa ukuduma ngami. Into ngabe uyayenza ukuhamba ama-tavern lawo ahambayo. Hawu. Shade for days.